Bathi ngimumbi. Bathi mumbi. Abantu la ngaphandle bathi ngimumbi. uNkulunkulu wami, hawu hey, Nkosi yami, yenza leyo. Ubani lo ngeqiniso? Ubani lo neqiniso elidlaliswayo? Ubani lo ngenasifuba kahle kahle? Abantu la emnyango. Hey, okay, ungakhathazeki, usithanda sami, mina ngithanda unjalo. Kahle kahle ngithanda inhliziyo yakho, ngithanda umoya wakho. Understand? Ngithanda umoya wakho, anginandaba nobubi bakho mina. Yeah. Hey, kodwa vele baby, ngcono ngoba ubona ithemba lami manje. Yeah. Sengithembele kuwena nje ukuthi wona usuyongithatha ney'ngane zami ngilobole. Eh? Yeah. Eish. Yeah. Eish, eish baby, yazi nje anginankinga nokulobola, kodwa eish, ingane zakho nazo eish. Indaba ziyakuhlupha. Ziningi izona nje ezilokhu zandisa iy'nsuku, zandisa iy'nsuku kanje, ziningi. Hawu baby, njengoba nathi ngithanda ney'ngane zami. Ya, ngani zokuthanda ney'ngane zakho, azenzi ukulobola ney'ngane zakho. Ingane zakho ziningi kakhulu man, five, five, five wey'ngane, wena we-six, mina seven. Lalela-ke bhuti, lalela, ngixoxe into ongayazi, ongeke uphinde uzuyizwe ndawo futhi. Itafula uma ngabe lithengwe esitolo, lithengwa ney'hlalo zalo, akaze lahamba lodwa. Itafula, ya, itafula phela. Hayi, wena unodayisa esitolo angithi, wadayisa esitolo angithi, wena alweni itafula phela. Ngathi mina ngizokuthanda ney'ngane zakho, angikaze ngithi mina ngizokulobola ney'ngane zakho, ngizokwakhela umuzi ney'ngane zakho. Ngiyahlanya mina engakhela abantu abawu-six umuzi. Phela iy'ngane zami ziwumina. Ziwena. Ungithanda. Kusho ukuthi mina-ke ngizodla wena-ke, ngiphinde ngihlale phezu kwey'ngane zakho, ukuze ngibone ukuthi ngiyakuthanda. Ufuna ngenzeni? Ngidunuse ukuze ubone ukuthi ngiyakuthanda? Ha, mfazi, hey, lokho lokho lokho, seven, suka la.